Hawu. Kanti bathi ubhizi ngani ko? Yafuna. Hawu, ikhulu zavala nje madozi first. I-date inyana ke. I-date inyana ke. Ngeke ibe khona. Hayi. Inkinga ke sini konakele. Enza? Yini inkinga ke? Now. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Yo, ushaya. Option 2 for lokhuzana. Yeah guys. Awukho kumhambela kahle nje awukho akekho kumlungelile. But then 78. Yeah. Uzobamba inamba manje. Say guys, don't forget to subscribe. It's your boy Ungwana omkhulu song sokuthi matsamnandi anje ngushuela she yeah Oh, du songwani. Ngasathenini. yeah at least all right Mike Never my ex. It's about to go down. Ngene ngomkondo. Yalazi uphondo. Rabhejani. still no answer. Hello. Unjani? Anami ngiyaphila. La ukhuluma nomngani kaKhari ngithi yamazi uKhari. Umazi uGoroko? Kuma nomngani wakhe lo wengimisini. Lo wengimisini. Whereas kodwa sisi? Oh, ayifethu yazi. Kanti ngihlupha la ngaphakathi yazi. Angikazi ukuye ucabanga ngawo mfethu yazi. Yeah? Nje serious ubusuku nasemini futhi ngicabanga ngawo. Kusasa lami ngilibona nawe mfethu. Ukhona yena umuntu ekhona empilweni yakho manje? Ubani lo? Ithekeni hayi bafethu. Ithekeni akuyonto serious le. Ayonto serious mina ngiserious ngawo. Awufuna ukutshela ngikubona? Hayi khuleka ngithi ngisakubona esikhathini samanje. Ngizongibona khuleka nangomande nekusasa khuleka. Nakusasa esikoleni? Ya wena. Hayi khuleka ngisengikhuluma naye WhatsApp. Ngilalidazi. Oyi, yasinethereni nje papa kodwa sesiyazi. Alright. Kodwa likhona ithuba kodwa. Mhlambe singashaya njalo. Manje khona ngiyangithokozisa lokho yazi. Alright. Kube nosuku oluhle yazi. Alright, ngiyabonga nawe unjani? Bye bye. One for the boys. Yeah, one for the boys. We done, right? We done. No more. Let me see. Okay, one more time. Yeah. Okay, cool. It's for the image, like. Okay. I got crash with the parts. Just smooth routine. Yeah. I got crash him, Jalo. 067. Oh, yeah. Okay. Okay, just call. Mbala we closing, you feel me? Yeah. Always. To copy this music box at R1 per day, press 2. Put your hands in my mind.
Njani? Unjani? Ngiyaphila nami ngikhuluma nomzwili mama. Usuku lakho vele unjani? Vele right. Mhlazi ndafisa kunento engidlala engifisa ukutshela yona yabo. Uyangizwa? Ngiyaxolisa ukufona yenamba ongayazi. Etsama nginawe yazi. Uyangizwa? Mama, kahle emidle mama uyangichaza yazi. Kahle kade mama ngifisa ukuthi ngithole lethuba lezo ngikhulume nawe ngitshele sengibona izinto zasesinqomo nje ngikhulume nawe yabo ngilikhipha uvalo ngilibeke ngaphandle yazi. Kahle mama ngizama ukizwa emihle ngiyakuthanda mama yazi. Ne bengifisa nje ngiyazi lelo bungayilindele. Ngizokwenza ukuthi ungizonde mama kulungile sengamane mama ungizondele ukukuthanda mama yazi. Into engizama ukuyisho nkosazana la bengicela mama ithutshana mama lokuthi unginike ithuba nami njengomuntu ekukhombisa ukuthi kuthanda kangakanani. Anginawo nje mama amaningi. Uyazi? Ngiyakucela wangihleka kawo. Oh shit! Oh shit! Usara nomor urat ngam. Isara Thomas. Oh, kona ithuba lingaba khona usimanga. Mam. Asazi. Ngoba ngifuna ukwazi ngiyakuthanda wena. Okay, ube right. Yeah. Wasn't fair. Yeah, ungwano mfana baba. Yeah. Always wasn't fair. Kahle. Now kachiwe. Nawe nalo. Hayi no time. At least mina ngithembisiwe guys. That's why. Mase engekho phambi kwabantu. Yeah, at least na. Yeah, na yabo. Kahle bafethu lengane vele bengifisa ukutshela ukuthi ngiyayithanda kodwa akuhambanga kabi. Kodwa nginethemba la. Namhlanje ngiphethe ngikhebula ingayitheke nje phethe grand. Futhi inengozi. Njenge-out akunagost ngoba manje futhi siyahlanganisa la ufish. Lots of fishes in the sea baba. Ngeke futhi Siyadoba. Siyadoba. Hayi. Uthola wamandla ngilapha. Hi boys in. It's so we're closing the show right now. Thank you for watching. Thanks for watching. So yeah. Right now, guys, please subscribe. Just hit the link below. Subscribe. We're going to a K subscribers. When I reach 1K, I'm actually gonna be walking to Etubani from Echasweti. Ngenyao, guys, and I'm gonna be doing a vlog. So yeah, it's your boy. Ungwanomkhulu usonqa usogodi masamnandi anje ngoshukela ishi and